wase-Adulam nakwaMowabi. Awuphinde uDavide uyini? uDavide uyisibaleki emumeni wase-Adulam nakwaMowabi. Asishoni so uDavide akusiyinkosi. uDavide akusiwe inhliziyo kaJehova. Kodwa manje simthole yini la? Sibaleki. Kuyezwakala ba? Kukodwa nje lokho esikhuluma ngakho kuyisimangaliso ukuthi umuntu othe nje usimakade kangaka siyambona ebalekele emumeni. Ufaka unikeze isithombe sokuthi kunezinto ibalekelayo umzalwane. Nkosi yami. Ngizwe onjani? Ezinye ayiqedwa umkhuleko. Ziqedwa ukuthi ubaleke. Ngenyawo zombili. Angiphini nisekho. Uma ethi uPaula balekelani inkanuko zenyama akasho. Akasho ukuthi uJehova uzofika athi hey ngibona uyakholwa ungangeni la. Uyabaleka. Ngilalela wenzenjani? Zonke izinto ezifisa nempilo yakho u99% uyawubalekela. Ungathathi izinto ngokuthi uyathandaza wenzayo. Ukuze uphile kahle baleka. Bakhona abazali. Wenzenjani? Uphephe. Balalela abazali. Uphephe. Inkinga yabazalwane abafuna ukuzwa la ibhalile. Bonke nje nalabo abayemanzini uma befuna ukuqhubeka ekholweni abakufunda ukuba balekele yonke into ekhona. Balekele izinto zefamily. Ubalekele bonke abangani abakuyisodakeni. Ubalekele bonke abantu abakufonela isidingo singekho. Ibese udilitha konke lamanyalo osecingweni bakho. Bakhona abazali. La uDavide abalekela khona ngizwe la uDavide abalekela khona uqoshwa uSawuli umuntu owamsiza wabaleka uDavide wawungena emhumeni eAdulam nikhona kwase kuyamenyezela ukuthi uDavide ulapha enkulandela nisekho wase uqhamuka manje into akade ngayilindele. Uphuma bonke abantu abayizinyonga nabangaboni nehlupheni. Niyakizwa? Abantu abasosizini kunokuthi benze okunye baya kuDavide emhumeni. Ngifuna uyibone lemfihlwanyana ekhona. Uzosizwa yini ngoba uyambona uDavide usemhumeni. Nawe uhluphekile futhi ongena kuphi? Bakhona abazali. Haleluya. Uma efika lapha emhumeni uDavide ufika uyangena angazi ukuthi wayidlala. Kodwa kwathi bonke abahluphekile babalekela kuye. Uma bebalekela kuye ukuthi wabanikani badlani. Wabafundisa ukulwa. Engikwazi wabafundisa yini? Ukulwa baba ngamaqhawe belapha emkhumeni. Ukuba babaleka babezofela enkingeni. Uyabalekwa ukuzufunda amandla ukuthi kuphilwa kanjani emhlabeni. Bayezwa bangcwele. Asibuke lodwa awufola amaqhawe amanye ufunda u2 Samuel 23 verse 8. Ubona ukuthi labantu abaphuma emhumeni baphuma benjani. 2 Samuel chapter 23 verse 8 funda. Second Samuel 23 8. Yebo. Amaqhawe kaDavide. Yini le? Azabizwa ngamaqhawe abalekile. Alandela indoda ebalekayo. Hayi. Aningizwa. Base babizwa ngamaqhawe yini? Balandela indoda enjani? Hayi ngoba esaba uSawuli. Kodwa wayiphephisa
ugcobo lwakhe wayiphephisa ukuthi uyinkosi wayiphephisa ukuthi uyaziwa usimakade kunezinto oyibalekelazo ungafanele uyibalekele ba enye uyibona ukuthi uyabona lena iphephethe ife kodwa uyenza njani awumadoda bakhona bazalwane ayikho into ozoyifunda uma ungafuna ukubaleka uyohlalulwa njalo uzulwe nento eseyafa siyami uhlulwe ukubaleka afanele awufunda abawufola amaqhawe lawa angamagama amaqhawe kaDavidi ya uJoshebi Bashebhethi waseTahekimon inhloko yabathathu uyena waphakamisa umkhonto wakhe walwa nabantu abangamakhulu ayisishiyagalombili abagwazwa ngasikhathi sinye 800 abagwaza ngesikhathi esinjani isikhathi sinye lamasi wathole emhumene adurani Okay. bakhona bazalwane ake ngibheke nje ubheke umkhonto neophila lapha masambane ulihwaya kuze kuphela u30 minutes lilinye kodwa sithola umuntu oyedwa agwaza 800 ngasikhathi sinye uyabona ukubaleka ukuthi kumnandi kanjani uyikhethe nendawo ubalekela kuzo ungafana lezingane esizalayo bathi wayisusa ibalekele emkhukhwini yohlala naloko mfana okunuka amateki sorry mana uma usanuka amateki kodwa lezingane zinandaba nokunuka kwamateki siyithukusa khona lapha esikepeni sombhede akuhambi kanjani siyayifuna indawo esibalekela sibalekele egameni likaJesu funda emva kwakhe kwakungu-Eliyazari indodana kaDodayi indodana yomAhohi omunye wamaqhawe amathathu ayinoDavide mhla edelela amaFilisti ayebuthene lapho kulwa abantu bakwa-Israyeli sebehambile wasuka wabulala amaFilisti saze sakhathala isandla sakhe sanamathela enkembeni uJehova lalela uyabezwa ngobalekela walwa isandla sakhe saze saba yinkemba so ngenxa ukuthi uhlale noDavide emhomeni uyabona ukuthi sekuqediwe wathi ngisadelela labo abasele Amen. owadelela amaFilisti esedelile owadelela azaqala phansi ini aqala phansi wathi ngizonikhombisa Yeah. wabulala abantu inkemba yaze yaba yisandla Oh. uyabona kwakungeselula ukuthi aphakamise Yeah. inkemba yayisiyena ukuthi ngihlabaphi ngenzani Yeah. yini kwenzeka nje ubalekile wabalekela izinkanuko zenyama ukuthi kunani emhumeni ulandela inkosi uDavide Yeah. ngoba lapho obalekela khona ungabaleki uma uJesu engekho Okay. la uJesu ekhona balekela Okay. bakhona abazalwane ukhona number 3 lapho mfundo emva kwakhe kwakunguShama indodana ka-Age umHarari amaFilisti ayebuthene Lehi lapho kwakhona isiqephu sezwe esigcwele imbumba abantu babaleka ebusweni bamaFilisti kepha wayemi phakathi nesiqephu wasivikela wawabulala amaFilisti wasenze njani isiqephu wasivikela wamema wathi ngizokwenza njani uma uphuma emhumeni awumeni uthi lokhu kungokwakho Bhekana nakuwe. ezinye izimpi zilwa wuwe bakhona abazalwane ziliwa ubani besikhona isikhathi bengizokutshela indaba la Okay. ukuthi uDavidi uke wenza umhlolo
Ngiyangizwa. Yebo. uDavid uyabona lela ngibacela. uDavid njengoba ejwayele ukungena umhumeni unombangalisa kawawenza. Abanye bacabanga ukuthi wabulala uGoliath yedwa. Ngiyangizwa. Amen. uGoliath uDavid ubulaleni indoda yaseGibhithe yadalwa uSathane. Ngiyangizwa. Iyabulawa iyadalwa ba. Sathane. Inezingane ezinde edlule zikaGoliath. Enye indoda uSathane ethi wena David uyaphapha. Ushuda wathi njengoba uphapha nje ngizokwenzela umuntu. Ngizokwenza uyasuka uSathane wenza inkinga. Wenza uphinda lomkhonto lusuka lana lapha. Kanti akamazi ukuthi uDavid usekuyedwa. Mayenza lokho umlandelisa ngale ndoda. Le ndoda imisuka lapha iyamlandela uDavid, wasuka uDavid wama ngaseceleni. Nalapho wasika khona ingubo kaSawuli. Ningilalele. Lo mfo wezwa amakhaza wangena phakathi emhumeni. Hawu. Sakayogodola. Angithi akatrenwanga. Akanjani? Wangena phakathi ambamba amakhaza. Wafika uDavid. Wathatha lolu godo lwakhe lolu. Wamhlaba ngalo waziwafa. Yabona inzwani lezi zazi edekile. Ngiyangizwa. Ezakho zu10. Yena wayena 24 bakhona bazali. Ulapha ezwini lenkosi. Lapha kuyiChronic nesekhona. Ngiqondele indaba yokubaleka. Uthi lapha Aduram sithola ukuphila. Sithola amandla masibalekele emthandazweni. Sithola izinto ezingajwayelekile uma sibalekela la uJehova ahlala khona. Kuyezwakala abantu. Kulonyaka ke kuqala unyaka siya le sikujwayele ukubalekela endlini kaJehova. Sibalekele kubangani saphanja. Sabalekela kubantu esithi siyabazi kwaphela kanti. Kodwa kulonyaka ke senza okuhlukile. Ngeke ngakhuluma ngalesihloko sokungancengwa. Ukuthi uRuth wasenzela umusa. Wathi mamezala ungancengi. Bayezwa abangcwele. Esewashila amazwi umamezala. Wathi buyelani kwabakini. Angeke ngiphinde ngithole mina abafana abazolinda ningane nibadala manje. Wathi opha kulungile ngizofuna abakithi basekhona amadoda akithi. Kodwa uRuth wathi unganginceli. Ngoba lapho uyakhona nami ngiya. Abantu bakho kuyobantu bami. uNkulunkulu wakho kuyoba uNkulunkulu kabani. Ngakho ke ngiyacela egameni likaJesu ukuthi kulonyaka ake sifunde ukubalekela kuJehova. Kuyezwakala. Hallelujah. Asifunde ukubalekela kubani. Ukubalekela kuJehova kuyakusiza. Noma ngawuhlangana nasiphi isimo. Asikho isimo esiyonqoba impilo yakho uma ubalekela kuJehova. Bayezwa abazalwane. Uyabona ababalekela kuye. Bayaphepha uthanda noma ungathanda. Hallelujah. Angithi uyahlabelela. Uthohleze kuye. Amen. Akanakwesaba. Amen. Nokumhlabusa nyazanisa. Yini ukhulume kade awuzukwenza. Bakhona bazali. Noma umhlaba unyakaziso wena uzukwenza njani? Awuhlale kwakho sibone ukuthi awuzukunyakaza. Funda lo 22 gcina ku number 6. Sanibonani. Nikhathazwe ukunikela. Ukhona beza kimi njalo benze ithembisa abakizi. Bakhona. Angibonanga. Oh. Funda lo 22 ugcina ku verse 6. Ku-First Samuel 20. Yebo. Davide wayesesuka khona wabaleka. Ya. Wayemhumeni wase-Adulamu. Yebo. Laba bafowabo nabo bonke abendlu kayise bekuzwa behlela khona kuye. Abafowabo nabaphi?
nabo bonke abendlu kayise khulumana abafowabo nabaphi nabendlu kayise kunabantu abangakezi kuJehova ngoba babona uhleli nesixuku uyazwakala abakakubona uphuma uthi geleke usamemeza ukuthi uyakhona kodwa uhlele esixukwini usathetha indaba zamacala asekhaya bakhona abazalwane uya ukubaleka kaDavidi bonke abafuna uNkulunkulu bayabaleka bafela behlela khona bayongena naye emkhumeni kodwa wena ngoba ucomfortable lapha mawudliwa inkukhu zamadlozi hayi umfifitha amathambo sorry bengaqondile lokho kodwa bengisho ukuthi ukuhlala lapha ya efamily nokuhlala kubangani kunenkinga mongabaleki kunani mawungenzi njani awubambe ngesandla ufunda uFirst Timothy chapter 1 ngizama le ndaba ukusiza wena njalo sezovala khona manje ubisikhathi besikhona bengizokutshela ukuthi isiphandla ekusifake kulo Good Friday noma ungaya kini Hallelujah. noma ungayaphi Noma ngayekhaya. bazoyihlaba imbuzi bakufake isiphandla ukuthi cha mina lutho umtshele kahle siyabaleka sibalekele kuJehova qala ku1 funda ize ngifunda u6 lapho kuchapter 1 First Timothy funda First Timothy 1 yebo verse 1 yebo Paulo umpostoli kaKristu Jesu ngomyalo kaNkulunkulu umsindisi wethu noKristu Jesu ithemba lethu uTimotheo umntanami ngesiminya ekholweni mabekuwe umusa neshawu nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba nakuKristu Jesu Inkosi yethu yebo njengoba ngakutshela mhla ngiye eMakedoniya ukuthi wohlale eEfesu wenzene Efeso wohlale funda ukuze uyala abathile ngokuthi bangafundisi okwahlukileyo futhi banganaki inganekwane neindaba zolibo lokuzalana ezingapheliyo ezibangukuphikisana kunokuba ziqhubha isifiso sikaNkulunkulu esisekholweni ubanga indaba yokuhlalisa ubanga ingakhulu ingaphathwa ngamazinyo yokuhlala ubizomzala ngesono hey nigcina nenjani liphikisana indaba zakhona ziyaphela ngeke kubaleke musahleli ngoba nilanda ikhokho eshisayo afika athi malume kufunani umqombothi nilanda isigubhu lesejuba nesixukuze nazi indaba zefamily nisekhona niyiphikisana nibangite ngekho niyitshela likagoga lilungisi wami omunye athi singalenza kanjani likagoga likamama singalenza kufanele siqale ngelikamkhulu manje itshe nawe nalapha ihlanganapho itshe lihlukene kabi itshe liyekela abafuna amatshe abantu wena wathola itshe linqaba kuthiwa wonke umuntu akasondele kulo uzaba umzalwa nowakhiwayo hayi lelo zolithenga lapha emathuneni Okay. sathola ntina Elegu. kodwa basigijima siyomulayini lapha siyofuna amatshe lapha emoshana futhi imoshana zamanje sezaba netshe uthurenta nje ukukhokhela nemali yethu kuyezwakala ukukhokhela nani basukela bathi umfundisi vulitshe sengathi uyalazi ungalokothi mfasheni bakubize ngumfundisi bathi uyovula yini ulivula livalwe uyini yebo bafundisi uma nje umuntu
benitshela ukuthi socela isivulele itshe ukuthi ukhona umalume wala ekhaya. Alivulwe itshe kungakhulunywa ngeyithakazelo. Yebo. Uyazwakala? Wena uyasazi ithakazelo sikaZulu. Uzothi ngoZulu. Hey, Ngokumalume wala ekhaya wazi ithakazelo sakhona. Asilivuli itshe sikholwa. Noma thula umzwile. Asilenzi njani? Sathola itshe linqathwe ngabantu. Elugamela uJesu. Mawufuna ukuphilisana ke bivumele ushone khona bawuvula isithu sokubheka. Shona kanjani? Bawuvula isitshe baphuza umqombothi. Bathi senze itiyana nje. Abakaze basho bathi itiye bathi itiye. Yabona ukuthi yonke le yakhona idelelekile. Wena uthengwe ngegazi eqabile. Utholakala usiyongena la. Awuqedelele uTimothy lesinifundayo. Njengoba ngakutshela mhla ngiye eMakedoniya ukuthi wohlala eFesu ukuze uyala abathile ngokuthi bangafundiswa kwahlukileyo futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolimo olokuzalana ezingapheliyo ezibanguphikisana kunokuba ziqhube isimiso sikaNkulunkulu esekholweni. Zibangani? Banguphikisana Kunokuthi zenzele. ziqhube isimiso sikaNkulunkulu esekholweni. Funda. Ngenza njalo namanje. Kepha umgomo womyalo unuthando oluvela enhlizweni emhlophe nakunambezo omuhle nasekholweni okungazenzisiyo. Nakuphi bazalwane? Kholweni Mawukholwa musukuzenzisa. Kholwa keleke. Uyazi kumnandi kanjani ukholwa? hayi Ukholwa emini ukholwa ebusuku. Aningizwa ukholwa emini? Nanini? Ungakholwa emini kuphela. Kade ebusuku buya. Uzaba uyamizwa. Ngizwa kahle ukuthi ebusuku nje. Ukhona umsakazi nje uzala. Ujwayele ukudlala kabi. Athi hey laba bantu abakholwa kabi bayabringana. Kuba bringana nje bangibuza uyabazi la. Uyofika la ngoLwesihlanu. Kholwa emini nasebusuku. Nambuka phansi wenyawo madoda. Kholwa nini? Nanini? Bakhona abazalwane. Le ndaba le ukuthi qhubani isimiso sikaJehova sokukholwa esingenazi indaba zokuphikisana. Yes. Uyazwakala bantu. Le ndaba yokukholwa hafu uphinde omunye wahafu ebusuku usebenzise kwesinye isikhathi. Akuhambi kanjani. Okay. uDavid wagijima waphuma wabaleka. Ebalekeni uSawuli wayemsizile. Yes. Njengoba emsizile kwake kwathi uSawuli esengena umoya wezizwe. Wathi akulandwe umuntu onomoya kaNkulunkulu. Yes. Wafika wamculela waphuma umoya wezizwe wasala uSawuli umuntu. Kodwa yena uphinde wangena umoya ukuthi abulale uDavid. Kujwayelekile ukuthi bonke abantu abasizile bajikele wena ngithi engicela kungabazondi noma abasize kangakanani wabenza njani bathande noDavid wamthanda uSawuli. Kwafika isikhathi sokuthi ambulale wamfica honga. awuyazi Wasika ingubo wathi hey nina nithi nkati inkosi nenze nje. Ngoba labantu abakhulumela phezulu kakhulu banenkinga abakwazi ukuyivikela. Bathemba umlomo. hey baby Lokufuna imithi akanawo esawuthenga eBhinoyi.
Funda wena standards. Sifunda uSamuel. Yes. Funda. Okay. David wayesesuka khona wabaleka. Waya emhumeni waseAdulamu. Laba bafowabo nabo bonke abendlu kayise bekuzwa behlela khona kuye. Wabuthana kuye bonke abanosizi. Nabo bonke abanesikweletu. Abanani? Nabanani? Isikweletu. Khulumani bazalwane esiqali ngawo isikweletu. Into Sathane kade walongayo. Yes. Bayezwa bazalwane. Amen. Waye kukhonza ubona kunesikweletu. Okay. Kade waqala ngalesikhali uSathane shanga sabazalwane. Okay. Funda namayiyane phakathi. Babuthana kuye bonke abanosizi. Nabo bonke abanesikweletu. Nabo bonke abanenhliziyo enomunyu. Waba induna phezulu kwabo. Waba yini uDavid? Uyalapha singakhuluma makuthiwa sikhulukhulu. Uyoqala nini ngempela ukuthi ube umbonisi wabanosizi? Usiyami. Usiyami. Ube umlamuli wabo bonke abantu abanomunyu. Kunokuthi ubahleke uhlekise ngabo. Ubona umuntu onosizi ungahamba ukhuluma ngaye. Mkhona nenhliziyo yonke. Amen. Hey babalekela kuye abanosizi. Nomunyu. Nekweletu. Angazi wabagcina kanjani uDavid emhomeni. Wabagcina uDavid waba induna phezulu kwabo. Wabasiza ngakho konke. Hawu David kodwa kuba ngaseka nabazalwana abanetuck shop cha be. Abantu enginabo yibo la. Balethe uJehova. Ngasho lokho okuncane. Uyazi wonke umuntu ola ngiyangizwa. Ukhona umuntu onosizo oseduze kwakho. Ngithi khona umuntu onomunye uJehova ambeke eduze kabantu. Noma ungamnaki nje. uJehova ubuke wena. Ngiyangizwa ubuke bani? Ukuthi uthini ngalo? Abantu usuzothi ukhathele yini? Bakhona abazalwane. Ngathi akusokala. Amen. Ngithi baba khona abantu abanosizi abaseduze kabantu. Ngizwa ukuthi sicasukile na. Wo. Vele ngeke ibe na amen. Omunye wakuthuka omunye wakutshontshela kodwa unosizi. Ufuna usizo bani? Manje usuda ngaba yofa. Awufuna udodolo noma 15. Ngifuna ningiphendule la. Ngoba niyena nganqaka ukuthi usizo uJehova ngaliqeda ngosuku olulodwa. Kodwa uyabuyeka nje. Nalolu udodolo noma number 15 funda. Qala ku1 ngamabomu. Ngasekugcineni kweminyaka esikhombisa njalo uyakwenza uyekele. Nansi indlela yoyekelo. Ya. Yilowo nalowo otshelekileyo uyakuyekela lokho akutshelekile. Umakhelwane wakhe uyakuyekela lokho akutshelekile umakhelwane wakhe. Akayi kukubiza umakhelwane wakhe nakumfowabo. Ngokuyekelo likaJehova lumenyezela. Yebo. Bosizwe ungakubiza.
kebe noma ikupho kwakho okumfowenu lokho isandla sakho siyakukuyekela. Noko ngabe ungabikho abampofu kuwe, ngoba uJehova uyakubusisa nokubusisa ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona libe yifa lakho ukuba ulidle. Umulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho kuphela. Ugcina ukwenza yonke lemiyalo enguyala ngayo namuhla. Ngoba uJehova uNkulunkulu wakho uyakubusisa njengokukwethembisa kwakhe. uJehova uyokwenza njani? Njengani? Njengalokho engithembisile. Ubeke lo muntu kuwe ngoba azi ukuthi wena uzobusiswa ngaye. Funda. Utsheleke izizwe eziningi kepha ungatsheleki lutho kuzo. Uyakubusa izizwe eziningi kepha zona azikukubusa wena. Uma kukhona kuwe ompofu omunye wabafowenu phakathi kwelithini lamasanga ezweni lakithi, Nkosi yami, uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyenza lukhuni inhliziyo yakho. Ungamvalela umfowenu ompofu isandla sakho, kepha umvulele nokumvulela isandla sakho, umtsheleke impela okwanele ukudinga kwakhe akuswelayo. angithi wathatha u-40 million wakho usehluphekile mesenjani? Bekutshele Naseniyathula. Una 21 million. Ithi iBhayibheli mayifika ehluphekile mesenjani? Ngibona ninamazinyo avalekile. Avalwe yini? Kusho mina noma kusho izwi lenkosi? Mina ngisho umuntu okuyuzayo. Ngisho umuntu ohlupheke ngeke. Ngiyabona ukuthi umfundi uTimothy ukhuluma lento yezolana. Athi imali impando yakho konke. Kungalungi yezolana. La emalini ukholo kuyaphela. Unjani? Ilimi zenjani? Uyezwakala? Inkinga yakho uhluleke ile nkonzo. Funda. ngeke umvulele nokumvulela isandla sakho, umtsheleke impela Hawu. okwanele ukudinga kwakhe akuswelayo. Xwaya ukuba kungabikho umcabango omubi enhlizweni yakho, ngokuthi umnyaka wesikhombisa, umnyaka woyekela ususeduze, iso lakho bese liba libi kumfowenu ompofu. Ungamniki lutho, abesekhala kuJehova ngawe, kube isono sakho. Lo mpofu ukhala ngabani? Khala ngami Ubani? Bese thatha zonke izono zakhe ayithwese bani? Mina. isono sakho. Ngiyabona uAmen akekho. Hayi nzima. Khuluma naye. uAmen ukhona. Usho ukuthi into yakho ikhona lapho kumela noJehova. Webazalwa akashongo uJesu athi manithandaza nothi baba wethu sesu wayenziwa intando kababa njengoba yenziwa kuphi nalapha ibe njani mana lena intando kabani le manje pho yini esikhubayo injani ayikho into enzima entweni kaJehova awuqedanga la sikhuluma ngiyenzela ukuthi ungafi usaneqhubu lomuntu wathatha u50 rand ngoba usukhole wayeka konke ngeke ulibone nje uyakutshela ngeqhubu la50 noma ungayilalisa iBhayibheli limile
womnika nokumnika inhliziyo yakhe ingakhathazeki lapho umnika. Yebo. Ngoba ngenxa yalokho uJehova uNkulunkulu wakho uyakubusisa emsebenzini wakho wonke. Yebo. Nakukho konke obeka kukho isandla sakho. Yebo. Umpofu akasoze aphele ezweni. Umpofu kanjani? Akasoze. Kunabantu abaphuka benzelwe wena. Kuze wena ubasize uJehova abuke wena. Okay. Angiphinde nikhona. Ngeke phela umpofu emhlabeni kusho uJehova. Okay. Uyathanda noma ungabulala 50. Oh. uJehova uzokuvezela 200. Okay. Ngoba ufuna ukusiza bani? Mina. Hallelujah. Manje yini kuwenkulu? Seyezwakala baba. Umpofu isikhuluma ngayo. Umpofu akasoze aphela kuthi. Asoza phela emhlabeni. Kodwa manje uthathile u10 rand. Waphinde wathatha u20. Waphinde wathatha u50. Bese ufuna u50 utshela ukuthi ujwayela kabi. Ayibani. Ukude phela ezulwini uJehova kuwe wena. Ngiyakutshela impela ukuthi ungabi nenkinga la ekufeni bakhona abanale ndaba. Akuthandazeni ngomuntu wathatha u1000 rand. Namhlanje uphakamisa izandla Nkosi ngisize. Niyongena emhumeni wase-Adura. Bayazi abazalwane. Hallelujah. Ungakhona ubanjwe isitho entweni engafanele. Entweni encane. Amen. Amen. Uma lithi iBhayibheli uDavid wathwala bonke abanosizi, abanomunyu, nabaneyikwenedi. Waba induna yakhe. Wake wafu David kulokuthi afu wameza inhliziyo yakhe uJehova. Hey. Ngibuzile ukuthi akithi lithi iBhayibheli asenze intando yakhe njengoba yenziwe Ezulwini. ayenziwe ke basi. Uthi omunye bengiyaphi kuze konzweni. Yekela le ndaba ukuthi uzothatha imali yakhe awusambheki. Umzalwane akakabi naye angithi umpofu. Mayefunga mbambela iqhubu. Niyangizwa. Futhi kakhulukazi ngomama. Yabo inhliziyo ithi. Bakhona abazali. Bakhona abazali. Angibuza umuntu uyafuna ukuyezulini. Sungabanje u50 rand ma. Bakhona abazalwane. Malini? Ubambe usukholwe kangaka. Uza amakhaza nje azokushisa. Uze ongena ngale ungene koSeptember. Ushiswa amakhaza ushawe imfula. Kodwa uthule lapho uthi ngoba wathatha 100 rand wakho angifuni ukumbona. Ufuna bani? Yena uJesu wachitha igazi lakhe ohlangothini ngawe. Awusibone leso sikhe sinjalo. Ngithi lapha emhumeni kunabantu abakhandwa inhliziyo. Baphume koneni. Baphume kuhluphekeni khona ukuhlupheka ungadingi imali. Ukuhlupheka ngejealousy. Ukuhlupheka ngokuthi omunye umuntu unento kunawe. Hallelujah. Hallelujah. Bangena naye bonke abakubo. Bathi uDavid ungenela nathi singena. Ngiyacela uphume esixukwini namhlanje. Uyongena lapha emhumeni wase-Adura.
akuzokusiza sikhonze nawe kanti inhliziyo yakhe inamagoda yonke indawo enani amahhoko isidingo singekho bakhona bazalwane. Hallelujah. Usuku lwakho nje uthi Nkosi ngisaya ku-Good Friday uye ngasho lapha ngathi mina kufanele uyihlambululu yesidlweni angithi Yebo. uyezwakala uyaphi Ngesidlweni manje senkosi. u-10 nje ngoba nalento ozoyidla izodala ikhensa engaphindi iphele kuwo ngenxa yenhliziyweni ukuthi usibani banakakunika uzokunika uyezwakala kodwa manje musuka negqubula le ameni bakhona abazalwane uyabona kwaseswami nikhona abangcwele ngiyacela egameni kaJesu asingene siclean. Wonderful Jesus. Funda lapha kuSamuel. Standards. Funda verse 5. Okay. 22 verse Samuel. Yeah, 4 and 5. Davide wasuka khona waye Mispa. Lawa Moab wathi enkosini yakwaMowabi ake bese ubaba nomama bahlale kini ngize ngazi ukuthi uNkulunkulu uyakwenzani kimi. Wabaletha phambi kwenkosi yakwaMowabi bahlala kuye zonke insuku uDavide esenqabeni. Nkosi yami. Prophet uGadi wathi kuDavide ungahlali enqabeni. Hamba uye ezweni lakwaJuda. Yeah. Wayesesuka uDavide wafika ehlathini laseHereti. Sewulewezwa ukuthi uDavide uyaziwa nabantu ababenaye. Usawule wayehleze eGibheya phansi Tamariske egqumeni ephethe umkhonto esandleni sakhe. Yazi kunabantu abazomsikela baze bayeke. Kanti usemhumeni waseAdura. Ngenxa ukuthi awufuni uphume esixukwini siyozibula wena ayintumente. Ephonswa ngoba uphume esixukwini. Uyazwakala. Funda wena uzwe ukuthi wenzani lo mfo. Usawule wezwa ukuthi uDavide uyaziwa nabantu ababenaye. Yeah. Usawule wayehleze eGibheya phansi komtamariske egqumeni ephethe umkhonto esandleni sakhe. Yeah. Zonke inceku zimi ngakuye. Usawule wathi encekwini zakhe ezazimi ngakuye. Izwane nina bakwaBenjamini. Indodana kaJese iyakuninika nonke amasini nevini. Inenze nonke nibe izinduna. Zeyinkulungwane nezinduna zamakhulu. Ngokuba ningenzele nonke ugobe. Akwababikho ngitshelileyo lapho indodana yami yenze sivumelwano nendodana kaJese. Okay. Akwababikho kini awusiyami. Ukhuluma ngoJonathan. Uyabona manje ukuthi uSawuli usezonke indodana yakhe. Ngenxa ukuthi ihlangene noDavid. uDavid ehlangene noSimakade. Awusuka. Uyabona umuntu okholwa ukuthi muhle kanjani. Uhlukanisa nemindeni ithandana. Bakhona abazalwane. Funda wena. Isitha lesifunda. Ngoba ningenzele nonke ugobe. Akwababikho ngitshelileyo lapho indodana yami yenze sivumelwano nendodana kaJese. Yeah. Akwababikho kini ongidabukelayo. Nongitshelayo ukuthi indodana yami ingivusele inceku yami ukuba ingiqamekele njenganamhla. Nkosi yami. uDowedi wakwa-Edomu owayemi ngakuza inceku zikaSawule waphendula wathi ngabona indodana kaJese isa e-Enobi wahimeleki indodana kaHithubi wambuzela kuJehova wamnika umphako wamnika nenkemba kaGoliathi umFilisti. Lalela ngabona indodana kabani kaJese iza ngakini utshela lesiqhwaga esihlaleni izolo yobulela abantu abangena lapha eAdura. Kukhona abantu abazokuzonda baze bafe.
bengakwazi ukuthi amandla wathole adurame emhumeshi. Kuyazwakala bazalwane. Bayeke bakhulume noma yini. Wena kujwayele ukungena emhumeni kaJehova. Funda. Inkosi yayisithumela ubizwa yiMeleki umpristi, indodana kaYithubi nendlu yonke kayise. Abapristi ababeseNobi beza bonke enkosini. Solo wathi Yiswami, wena ndodana kaYithubi. Waphendula wathi ngilapha Nkosi. uSawuli wathi kuye, ningenzeleleni ugobe wena nendodana kaJese, ngoba uyinika isinkwa nenkemba uyibusele kuNkulunkulu ukuba ingivukele ingiqamekele njenganamhlanje. Ahimeleki waphendula inkosi wathi, kubani kuzo zonke ingceku zakho othembekile njengoDavide umkhwenyana wenkosi nenduna abalindi bakho wedlule endlini yakho nayo? Uyazama bonke bayamchitha, akekho lunge njengoDavide. Wena isonakala vele umuntu ongangena emhumeni uyisonakala, ucabanga ngento oyibuka ngamehlo ngoba wekha amaso athole kuJehova lapho emuntu. Wena ubuka wenze ngamehlo, kanti lapha emhumeni kuyahlalwa kucijwane ngeza phezulu. Funda wena sithandazi. Ngiqale namuhla yini ukumbuzela? Ngiqale namuhla yini ukumbuzela kuJehova na? Lapha kude nami inkosi mayingabeka icala encebweni yayo nakuyo yonke indlu kaBaba, ngoba inceku yakho ayazi lutho lwayo yonke le ndaba, wona uncane noma olukhulu. Nkosi yayisithi uyakufona kufa Ahimeleki, wena nayo yonke indlu kayihlo. Inkosi yathi kuzo isigijima ezazimi ngakuyo, sondelani bulala abapristi bakaJehova, ngoba nesandla sabo sinayo uDavide, nangokuba bazi ukuthi uDavide wabaleka. Bengakwambulelanga nkinga. Lalela kahle, sekubula abaprofeti bakabani uNkulunkulu. Uyabona abantu akade uhamba nabo Jesu ukuthi abafani nawe. uSawuli uzenza umzalwane njengami, kanti kuyovela lapha khona amasu akhe ubusathane buvela khona. Phuma esixukwini. Yenza njani? Ngoba uyozufela la ngafanele ufele khona. Amen. Awu Jesu. Ibezovela nini umuntu ukuthi uyinyoka nje? Kunabantu ohleli nabo wazowafaka ekhukhwini, kanti bazophenduka inyoka bakunofoze sikhishwa emakhazeni. Kodwa ngisho namhlanje ungafuni enhlizweni embi nesikweleti. Cela uyivume izinto zikaSimakade ngoba uyolahlekelwa izambulo ngenxa ukuthi uhlulekile ukubekezelela omunye umuntu. Namhlanje sizothandaza umthandazo ohlukile ukuthi noma kwenzakalani empilweni yakho, dlula uJehova uyazi. Ezinye izinto wathi ayilungi kanti indaba ikuwe. Haleluya. Lethi sibamba sonke singabazalwane bese sikhohle ukuthi izinsuku akuzona ezethu ezikaJehova. Bakhona abazalwane. Haleluya. Ake silimele iqiniso egameni kaJesu. Bhala iBhayibheli. Uwe Baba Gile Tema Uwe